Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zisithembu kanye nothando nesithembu. Siyaxoxa futhi ngenza ama-TV shows, reviews, sikhulume, sihlebe kancane, kube kuningi nje okuvelayo nama-lessons. Lana-ke ngiyabuza guys, nangu Mpilo nangu Sine kule nto engifuna ukuyibuza. uMpilo kuyavela kusikamisele balungisa indaba yakhe lephathelene nesibongo, and uMpilo uyathanda ukuthi enzelwe umhlonyane or ingcekeza kwezinye indawo. Umhlonyane nengcekeza umcimbi owodwa lo ukuthi intombazane seyingene kwesinye isigaba. Nobonile kuthando nesithembu bamenzele uAbu. Kodwa manje-ke uMpilo ngoba eseno-21 sengena nomemulo. Umemulo-ke esinye futhi isigaba ukuthi intombazane seyikhulile ekhaya, kuba wenzela abazali nezipho futhi ziba khona. Into engiyaziyo ukuthi usuke ephuma usuke kubanjani. Gazi ngichaza kahle bangizosuke ngichaza ngendlela e-wrong, kodwa kumemulo awusigqoki isidwaba ngoba usuke usayintombazane usekhaya. Nansi into engifuna ukuyazi-ke guys, angithi uMpilo yena akakabi naye umntwana. Le mcimbi le uzowenzela yona yombili ngoba bamenzelanga umhlonyane, wathi uyalithanda umhlonyane kuzomemulo. Ngapha-ke kuSine ngoba uSine yena enabantwana, umhlonyane kuSine awusona yini isikweletu, ngoba ngicabanga ukuthi kumndeni, ingoba ngiyabuza, kumndeni lo ofana nowakamseleku ogcina amasiko, ma kuba intombazane ukusho ukuthi ingane yentombazane iyafika kulesa sigaba somhlonyane. Siyakubona-ke kwememulo, hlampe kumemulo ngoba sekukhona abantwana abasakwazi ukuthi bemenzele umemulo. Umhlonyane awusona isikweletu. Ilento engifuna ukuyazi guys ukuthi umhlonyane uyaqiwa yini nawo, noma kufanele ukuthi yonke intombazane egcekeni yenziwe umhlonyane, yenzelwe umhlonyane ngoba umhlonyane usukukhula kwentombazane. Angithi-ke noSine ufikile kuleso sigaba sokuthi aye laphaya endaweni la amantombazane ayakhona. Umhlonyane-ke wenziwa lapho. Manje sebenza abanye bafike benza umhlonyane masebenza u-sweet 16, kodwa kuba kuleyo minyaka leyo. Abanye benzela bese-high school, abanye benzele bela ko-matric, kodwa la ko-15, 16, 17, kodwa kahle kahle usuke ungena kulesa sigaba. Mase-ke beyenza-ke omama, kubizwa amantombazane alingana nayo ingane le yenzalayo, behlalise-ke ingane leyo, angazi kuba isikhathi esingakanani, behambe-ke beyogeza emfuleni ekuseni, mase babuya-ke kube umcimbi. Ukuthi-ke manje-ke izinto eziningi-ke sezisi-modern, sekuba manje umcimbi omkhulu, kanti kwakuba nje intwana leyo eyaziwayo emndenini, kodwa kuba khona iy'ngane ey'suke zikanye nale ngane eyenzela umhlonyane. Manje ngoba-ke amantombazane onke afika kuleso sigaba, ngifisa ukwazi ukuthi umhlonyane awusona yini isikweletu. Sengingasabali ukuthi unengane ngoba phela ufikile kulesa stage noSine. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, angiqedi. Ngicabanga ukuthi lo mbuzo engiwubuzile uyazwakala. Bye.